one bafethu useqedile njalo. Usedlo kwesibili. Ngazadla kokuqala. Usekuncane. Sazophinda. Abathi kusekuncane hayi inkinga. Bafowethu. Yazi umculo wamaskandi ngiyawuthanda. But into engayithandi engihlale ngiyixoxa mangicela manje into engiphila nawo. Hey akabe ngibhora umculo serious. Umculo serious. Ungathi manje ulwa ngempela. Kuthiwa nayo interview umsakazi ambonga awumfoka abani awusuka amadoda ngidonsa kwelakeni madoda ubingelela abalaleli aqala kwehlela ngokukhulu kwethoba isizwe sonke sikaphuma noMageba njengamanje ngiyophenga edolo phansi ngithi angilutho abantu awu bafethu yini yabo ngoba nje obuyabingelela ngobe hamba kanjani nazo-ke malakithi nakya Khuzani ke la usengaphakathi kendlela zomsakazi yabo ngoba hamba kanjani utshenzini iplabo ujikile sport ngicela ukuthi lokho ngoba into leyo icayi ngendlela esimanga sihlelele kahle yini baserious ayisuka yangibora manazi Ubenomali uyiqhazela nje ishit lakho na uJT Juventus na Juventus ichase yabo iqhazela nje ishit ebanoyi yini Kumele uchabe ebhanoyi nesaba. So siyakuchama ebhanoyi. Njengoba ngithanda mina ukuphisa abantu. Wazile umthetho wasenkuphiza abantu. Abazi abantu balawa abantu bathola lawa. Bawufuna abantu ngempela abantu umaskandi wonke uphelele kakhulu. Umuntu nomaskandi uphelele kakhulu ngoba ngomhla ka-29 kuNovember. Liyabhiza umhla ka-29 November kube kubhalwe yonke indawo. Aze ngibone nje. Hayi Nkosi yami. Angiyazi. Athi manje ngempela. Angifundi la. Awube casual umjinja manje yazi Noma kuleke noma uyabona nje abantu bekwazi ukuthi bekubingelele bekenjoy abantu kujatshulwe noma qhamuka wena inanga ngokuthi siyangena ngifika kuyahlekwa mina ngisho ngifika ekhaya mangiqhama ukujabula ngisho ingane ngiyazwa ngizoyishayela amahlaya ngijabulele into ukuthi ngumculi awusayike wena amabhodweni eziko awusabonakala uphethe induku awusabazi awusuka manje uhlezi uyithintithe ngathi wena nje uthuli-ke nje-ke yinto nje ihlala futhi kahle uthuli ihlala endaweni yalo lokhu uyibhula nje uyazi uthuli liyakuthanda wena uthi uhlala kuwe ney'mpukane ziyakulandela hamba uyithintitha nje umali ngijongo nje umfampozi nje ngena mina insizwe nomndabazana uyazi ya tshena abantu ba serious ngabe serious khumbula mina insizwa omfazi omnyama wethu mangena stage omfazi omnyama efake iphini ashuphule lokuzana ijuka ukhansela wayengena efake iphini umculo ke kwangwabantu abakhululekile insizwa engenankinga insizwa efike emafuyisa ingoma ephefumisa ingoma ingakho nje umaskandi kukhona ivumo kukhona ibonga ngoba owethu uthi insizwa esikhululekile esiphuma uhafu ey'nsizweni mama wathula ndoda sihamba nawe kanti awumnandi yini kanti Gentlemen, as you're outside the area of turbulence, the captain will switch the seatbelt signs on. Please return to your seats and remain seated until the signs are switched off. Also, kindly note the use of the toilet is restricted when you drive this time. ujabule ukuthi namhlanje sibe ingxenye yokugibela lebhanoyi uthi kuyangibona mina umlungu ukuthi njengoba ngehla nje
sengidlo kwesibili uthi umlungu kade becomplain lapha phambili uthi umlungu wena akakuthandi udriver udriver cishe izibhalo lapha phambili uyambona uthi umlungu phuma kuye uthi umlungu wena uyaqathaza